Engithini? Ngithi ngiyabonga ukuba Hi guys, ngibonani ngathi ngiyaphila nami. Igama lami ngoKhisha Wakamathe, and this is our daily routine. Into lesiyenza every day mangabe sivuka. Njengoba nibonile mina ngiyavuka embedeni ngize toilet ngifike ngiqede ngigeze ubuso nje just amanzi wodwa because ngisuke ngisazogeza vele. Ukuthi ngiqaqe kancane uvuka kwami ngiyobingelela indoda yami ekamereni layo because phela la ekhaya sihlala njengama-siblings. Ngiyobingelela indoda yami ekamereni layo nayo mevuka eqala uyakwazi ukuthi yeze but njengamanje ubengakeze ngimina. So sicela ukuthi kuyangikhomba ukuthi ngivuke ngekena. I hope nizoyi-enjoy le video. Sanmona. Hi guys. Ngiyaphila njani? Ngiflafukele. Sanmona mfethu ninjani? Lo Lo Khisha Wakamathe. So guys, namhlanje siyahamba lusi singivuse ekuseni. Uthi ndoda ngiphelezele uyapi? Mina ngiyowenza ikhanda but sizoqala ecrash yaliyana njengamanje. Le aya kuyona next year khonto esiyoyenza encane mase siyahamba siyomshiya kule kade efunda kuyona this year ukuze sizokwazi ukuqhubeka nezinto ukuba ngakhona la sizodlula khona indlela zethu ziyahlukana but kule video sobe sihamba ndawonye. Yeah. Let's go. Asambeni. Nina mangabe umuntu emubi emavukuvukwana niyagcwala emamall. Namhlanje wabona khona ngisegethwe nginje ekhanda akugcwele egateway abagcwele abantu abazukhisha isimanga. Kodwa nizongibona ke mase ngimuhle kuzobe kuthuleke kungekho even umuntu oyedwa but it's fine. Onikwenze kumina nikwenze nababanye njengamanje sila eWimpy egateway. Yeah. Abantu bama bawu2 lo munye uyaganga uhamba esakazeka lo munye angimazi isitori sakhe sithini uright uyangithuka phela uyangithuka phela mawusho njalo uright nazi inkomo engizobona ngazo amafafa lo lezi incane nje mami uyakhala uLian unjani sis mnandi ukudla kwakho kudla kwethu kwanamhlanje ama-ribs lawa awaliyana lokhu nalokhu ngalokhu ekucaza okwami kuhambisana nebhega lena ubonga udla ibhega then iplate lakhe leliyana
ngiphuza i-cappuccino, ngiphuza nempahla le. Liyana-ke asazi. Phuza hot chocolate. Hot chocolate. Indaba kubona kungcono ukuthi kusho wena. Ena-ke. Hawu. Ungihlepulela lapha inyama yakho. Ngiyacela bhemu. Eyaliyana mina nginayo inyama. Why ngayi-order ngenyama guys? Eyaliyana serious. Sorry. No. Diana, Samin. Khona sesosewugundayo manje. Lian. Well. Unfortunately, bengithi ngiyogunda ngijaye ngo-grey. Kuthiwa ngeke ngikwazi ukugunda ngoba Lian. ngoba ngisanda kufaka i-blowout ekhanda. So ngizosha zisale kusinkini vele mase ngigeza. So nje Hey, yento enzayo lapha. masiyayibakazisa futhi yabona uLiyana ngeke ngiphinde ngihambe nayo. Liyana manje. Bafana bami sigaxele. Seyikhala kuthina-ke manje. Hayi bo kusawuhlupha kangane kodwa lokho. Asambe wena. Sukuma. Azabukisa ngami ingane ebantwini lapha isingcoleni. Uphuma endlini eklini, icathulo ziklini, kodwa into ahambe yenza la ngaphandle. Manje u-8 lo sisi laba noLiyana badecide ungapheli indoda babukho kumelon la yey umndeni okubhedayo nomndeni okubhedayo okay hey so done. Right when? Oh, right when? Wena ungaza mina nginankinga mina. Hayi ngeke mina ngokukhohlakala. Silo sisudisa ungapheki. Yabo isebusuku manje. Sisudisa ungapheki. So thenga KFC manje. Yes, I for die. Uh-oh. I am. Sisi udisa ungapheki. Angazi ngizomlobola kanjani. Disa ungapheki manje sihamba se-KFC. Soba mina sizoyidla. Ngalesikhathi. Nakhona yena uzothenga. Wena ngicela ukubuza umbuzo nje. Nginombuzo dali. Yes. Wena njengoba ngingaphekile wena ubeke pho wakho umnyakazo lapho. Angithi wena ekutheni kuphekwe endlini. Kuzokhokha bala isiyakhona. Hayibo wena ayibo. Ngobani? Awuphila ngani? Kanti mina sekumele ngikuthwala njengejoke ukupheka. Izwala. Sevula ukubokwa ke. Eyabafana. Iyona into ozoyenza le mawubona amantombazana. Ngishadile nje mina ngathi wonke umuntu azi. Ngile webhodi. Ngile wesisi. Ake sihambe siwabona. Ngabe ngakini kuhlotshisiwe yini? Ophela zofana. Thina la ngasekhaya kuhlotshisiwe. Phela isobe sisangakwazi ukuthi iqala mhla ka-12. I thought iqala mhla ka-24. Mina ungidida mina. Sebambisene
Manje sihambile sawuthenga i-KFC because khona usisi ungaphekile naye la. So Lian, mama. So guys, thank you so much for watching. Baby also this also Goku. Ngakho usazolala ungaphekeliwe nje. Guys, siyabonga kakhulu bekumnandi ukuba nani kule video. I hope nani ngizelani wena. I hope nani enjoyile. Siyabonga kakhulu. Yabo manje. So sifunda ama skills ukuthi wazi ukudla nje. So funda ama skills ukuthi enziwani nama vlogs. But so so perfect. Kancane kancane. Mama